Kushula langa libalele Duma. Versus Unoma Corinte. The big girls, the writing girls. Kushula. Kushula. What's Kushula? That's right, Kushula. The writing girls. So then. Kushula, take a stand. Cela utshela inkantolo amagama akho aphelele. Amagama ami aphelele, my lady, kunoma Corinde, Zirat, girls, Zindela. Cela utshela inkantolo amagama akho aphelele. My lady, Mkhushulwa, langa libalele, Duma. Ngabe unayo ummeli? Yep, my lady. Ukhona, my lady. Mina, my lady. My lady, nang. Advocate Tomazio. Ama-client amo mabili lawo azobe kuyimini ushaw 5. Uzobe umele Uzirati girls kumele yimini. Umkhushulwa kumele yimini. kungabe yini ekulethe enkantolo? My lady, you know I am a very impotent person in the communal. Ubudi lo webhanje encane. Ngihlala naye endlini because I saw great potential kuye ngoba ngibona ukuthi ngoba ngiphethe i-weather department angimnike ithuba lokuthi abe i-weather reporter. Ngamnika itender yokuthi azovula i-division yakhe SABE. Ngimnikile le tender, ngavumelana naye ngathi kufanele kube yimina kuqala owazi i-weather before anybody else. I object. Asikafiki kwena. My lady. Iqhubekele impilo yethu, my lady, and we have a lot of pillowcase deliberations. And amongst those deliberations, bekufanele ukuthi on this particular day angitshele ukuthi i-weather izoba njani. It's pillow decisions. Yes. Iqhubeke indaba, my lady, on this particular day ubhuti lo webhanje elincane athi kumina kuzobe kuyi-sunshine ngaphandle aze athi, my love, please wear your shoulderless dress and expose your breast. Cleavage. Ngicela unginike nje i-minute. Phoyisa amakhanya. Bale. The writing girls. Oh. Okay. Ungaqhubeka. Thank you, my lady. On this particular day, my lady, last I was saying, he was saying I must expose the breasts. Kwakune party kuphi? My lady, besiya emsebenzini. Uyazi, my lady, I'm a very impotent person in the community. Well. Gathi kuye njoba bengishilo, my lady, mangabe i-weather izoshintsha azise mina kuqala because ngibalulekile emphakathini, my lady, ngiya kuma meetings abalulekile ko Britain, ko England, ko London. Ngaze nga investor in a weave, my lady. Nago East London. Yes. Nago East London. Ngaze nga investor, my lady, in a weave, ngayithenga eDubas on my way to British. Yeah, that is Dubai. My lady, on this particular day, this gentleman told me ukuthi uzothi mangabe lisa nje ilanga kube i-sunshine ongakazuyibona. Sithe sonke masiphuma, my lady, sigcwala iganga siyosebenza so that we could put bread on our culinary tables. Why sethi uzobalela mina ngahlangabezana nemvula, my lady. Usuyasheshisa ke nokudideka. Awushonga ukuthi kwakuyisiko esimhlophe noma esibrown kanti ngiyithande nje ama-facts sibe nawo wonke. I-whole wheat bread, Okay. my lady. Enokhao. My lady, lanetha izulu. Zanethwa izinwele zami engazikhokhela imali eshisiwe u-350 rands. Zanetha ngize ngasaba nokuyiletha lezi zinto ngoba ngendlela ezishwabene ngayo kuze kwaba ngathi impepho, my lady. Elokhu ethi ubhuti webhantshi elincane ngizoyi ayina zibuyele esimweni. Up until this very day,
this moment, at this particular time, my lady. Look against it. I object. Thank you, my lady. There lies my statement. Mnumzane Duma, Mina kula ngalibalele lo okwaduma. Ngithi my lady angibe clear ukuthi kalula suku lo liya. I-weather yayiclear kakhulu. Perpendicular, horizontal. Therefore, ngasho nakuyena ngathi chances are ukushuta amathuba asinayo sure. You see the numbers ezaphuma ngale day kwaku 560 degrees 70. I understand. I object. Lalela uyazi ukuthi ukhuluma ngento ebalekile la. Because mangabe ekhuluma ngo perpendicular. Sibese sikhuluma ngama horizontal. Yes. And vertical. Yeah. Ivula Khuluma lapho ngezinto ezibuchwepheshe obunzima kakhulu. And we weave in a weave. Yabona le weave lo akhuluma ngayo. Into nje engasho engathi shu ngoba u350 mobuka u350 amabiva ngempela u3000. My lady, I would like to interject. Kodwa on that point ngiyafuna ukuthi ngimdefende naye because mawubuka njengoba defender bobabili nje wayithola u90% off leya weave nje. yayizwa leyo nto. So le weave kwakuyiweave engo moyibuka kodwa mangabe isemvuleni you cannot tell. You see, You know, my lady, this man, angazi ngamthatha njengomuntu onjani ngoba lento ukumisleader i-country ngalolu hlobo whereas siswela amanzi kunesomiso, you know. Kunesomiso and uqhamuka uzosho into engeyona. You know le democracy siyilwele kanzima kunama members ethu alala. Silwela le democracy. It's after 1994, 2015. my lady. Mr. Advocate, ngizoza kuwena. Mr. Advocate, ngiyawezwa ama-point akho. Kune-point olishoyo elingididayo. Uthe u-2015 unayo iproof yalokho? No, leyo nto kunezinto wena my lady ongeke wayiphupha. Yabona leyo nto ifana nani? Ifana nokuthi izibuka oyigqokile ziyakubonisa into enjalo. So ingeke uyiprove leyo. Kodwa singakuprova ukuthi ngibamele bobabili. I think into wayenza wena wayithatha njengelento njenge-pillow decision. Yayizwa leyo. Pillow case. No. Yabona, if the case is not there, it's pillow decision. But it's a pillow case. But the case was there. This one is a pillow case decision. It's a pillow case. All right. Young Tita can make pillow case. You see? I would like to interject there because you are perpendicularizing my discussion with him in the pillow case situation. No. You were not there. You see, my lady, the reason of pondering on this matter, it was solely based on the truth, the truthfulness. And this is the truth. And this is the truth. Ozone layer. Yes, Yeah. ozone layer. You know, when you talk of ozone layer, ukhuluma ngento ebaluleke kakhulu. We are protected. Sengizwile i-argument yenu. You see? Phoyisa Makhanya. Awunawo ama-toothpicks la? Alikho noma usebenzise one side. Makhanya nansi toothpick la. Nansi. No. Njengoba ne-toothpick leya kufuneka uyithathe lo. Iyadliwa ke le. Uyi-check malady ukade kukhona lawo mafungu azophuma nalo izinto. Awusuthangani my lady nge-lunch. This is a court. Indawo yomthetho. Hamba uhlala phansi wena. Akhona esekisini la azile ukuzodlala sizokwenza izinqumo ezibaleke kakhulu. Malady phela Ukuthi ningazodlala la. Mokhuluma ngezinto ezithinta isekisi malady khuluma ngento enzima kakhulu.
Yabona indaba yakho uhlala ubamele ubabhedela. Maye musu bamele bobabili. Kungcono ngiphumele ecourt yami basale bayikhulumele. Ngizobela ungiphumele. Ngihamba uzoba nenkinga manje ngisho ngoba i-dictionary yami ikwena. Manje. Oh, hlala phansi ke kodwa ungabisakhuluma. Okay. Mkhushulwa langa libalele Duma. Kuzomele ngoba waqamba amanga wathi kuzoba nesimo selanga elishisayo kwanetha uNomakhorinte Ziright iGirls Zindela wamoshakelwa iwig yakhe. Kuzomele umnike isinxephezelo esingango 3000 rand. Nomakhorinte Yes, ma'am. Ziright iGirls Zindela inkantolo inquma ukuthi ngoba iwigi owayimosha uhamba ngayo emvuleni yayingathengwanga imali yakho kuzofanele umkhushulwa langa libalele Duma umbuyisele imali engango 3500 rand. My lady, I do not. Liphelile icala. I'm still not understanding. How is the justice system working here? Order. Let me chicken curry and rice. And I have an evidence. Well, Azuta.